Amen. Noma nikuphi uma ngabe nje kuyileli eliziletha uJesu lakhiwa uJesu athi phezulu kwaledwala zokwakubanda la linye. Yeah. Linomsebenzi nephepho sayodwa okufanele lize njani lifeze emhlabeni. Amen. Lisela emhlabeni. Yeah. Kunezinto okufanele zigcwaliseke ngebandla lisela emhlabeni. Azimana ngizwa imbazalwa. Amen. But now umubheka wathi akunakiwe ukuthi ngempela liyakhiwa indlela ibandla ukuze likwazi lifinyelele lapho uNkulunkulu alilinde ukuthi lifike khona. uJesu walakha linjalo waliphelelisa kanjalo but kubiza abantu ababizile ukuthi fundisani ibandla likwazi ukuqonda likwazi ukufinyelela likwazi ukuoperate likwazi ukuveza ukuthi liyini ibandla. Akazi noma nanizwe yini. Hallelujah. Now bazalwane ngilaleli kahle. Funa ngilaleli kahle. eBhayibhelini kukhulunywa ngezinto ezimbili. Uma nganakini ngazicabanga ukuthi into eyodwa. Amen. Ngalo leli bandla. Amen. Kukhulunywa ngokubuya kaJesu. Amen. Amen. Kukhulunywa ngokubuya kabani? KaJesu. Azolanda ibandla. Amen. Irapture. Amen. Amen. Ukufithwa kwebandla. Amen. Amen. Kukhulunywa ngakho ukuthi enye izinto kufanele ifulfileke yenzeke. Amen. Amen. Enye izinto ibandla kufanele lidlule kuyirapture lezo bazalwane. Ngale kwerapture kunezinye izinto okufanele ukuthi zenzeke ezingama prophecies okufanele ukuthi zigcwaliseke lezo bazalwane. Amen. Okufanele ukuthi zigcwaliseke but ukuze kube khona irapture ibandla kufanele libe ku-state esithile libe sezingeni elithize libe kwi-level ethize ukuze uJesu abuye. Amen. Azimana vela abuye nje lezo bazalwane. Amen. Ubuya kwakhe kudetermine nokuthi likuphi ibandla. Yeah. Kubalulekile ukuthi uJesu abuye ngoba ukubuya kaJesu bana bebuya uJesu ezolanda ibandla azohlutha ibandla. Because ukuvulela ukuthi zonke ezinye ama-prophecies ngalo kuba ndisehluthile nawo ugcina sezenjani esefezekile lezo bazalwane. Esefezekile. But now ibandla bashaya ama-merry-go-round la emhlabeni lingazazi ukuthi liya phambili noma liya emuva kusho ukuthi kudileya eplan kaNkulunkulu. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amagama ufinyelela la kube ngathi khona uNkulunkulu lo asikhuluma ngaye ukuthi umlomo ongathethi imanga siyakhuluma kodwa abantu abayiboni lento esiyishoyo. Ngazi mana ngizwa yini. Amen. Amen. Hallelujah. Now ngiyabuya kubuya kaJesu engiyishira kancane. Amen. Umfunda incwadi yeSamuel chapter 4. Ngizothanda ukuthi siyifunde. Ngizoshumayela impela isikhathi eside. Amen. Ngoba ufuna ukuthi icaca ingacaci manje. Kodwa lento ufuna ukuthi icace ukuthi siyazi. Samuel chapter 4. Ngizocela ukuthi nje bazalwane sibambisane ngoba indaba yami yinde ngeke kuphele yona namhlanje kodwa kufanele sithi uhamba nayo sayishila ingizwakalanga khona. Amen. Qale. Kuningi sidlulile emuva siqhumile njengobone. Siqhumile njengobona ngoba kunezinto efuna ukuthi zivele lezo bazalwane. Kodwa siqhumile kuningi esikushiyile. Okubalulekile na ukuthi bekufanele ukuthi sikwazi. Amen. Manibonge igama lenkosi. Amen. Awenuka amaBhayibheli ngiyazi njalo isambula wanazo. Sikhona. Ngiyazi abantu babhema ngalo. Bayibheli kwashi bakamashaka. Bathi yini phepha limnandi kahle. Bathi amashaka ngabo baphatheka. Ngifundeka kanje lithi emva kwalokho ngabona bheka ke umnyango uvulekile. Ezulwini lwezwi lokuqala engalizwayo linjengecilongo likhuluma nami lithi yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokho. Ngesime nje lapha. Amen. Laba uzofakazela yonke lento bese ngikhulume ngayo.
La uJohane lo onikezwe isambulo sika Jesu. Amen. Amen. uJohane la urepresent ibandla kumele inibazalwane. Lithi emva kwalokho wezwa izwi elikhulu engathi lengilosi. Amen bazalwane. Lithi yenyukela la. Kunomnyango ovulekile. Lithi yenyukela la. Neza bazalwane. La uJohane urepresent ibandla lihlwithwa. Lithathwa. Amen bazalwane. So uma lithathwa kuthiwa lenyukela ngoba wayenyukela nje because kunezinto umuntu uyafuna ukuzibonisa ibandla estep esilandelayo ukuthi kuzokwenzani from ibandla lithathile. Amen. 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 Na ufuna ukubonisa labana ziningi izinto osafanele sifinyelele kuzo uNkulunkulu abheke ukuthi sifanele zifezeke ama-prophecies zofanele agcwaliseke ukuze icala laNkulunkulu lizofinyelela lenzenjani la lipheleliswa khona. But thina asikho aware ukuthi yonke into mayenziwa kubhekwa nesikhathi ukuthi are we late or are we early now. Amen. Yonke into siyenza fanele sikwazi ukusenza nokubona ukuthi sihamba kuphi nekhalenda kaNkulunkulu. Sisamuva noma sihambisana nayo noma sikuphi nani. Manje sisamuva, what is it that delays thina ukuthi sihambe ngekhalenda kabani kaNkulunkulu na? Amen. Hallelujah. Right, angikubeke. Masinyane ngaba kumoya bheka isihlalo sobukhosi sasime ezulwini nohlezi phezulu kwesihlalo sobukhosi. Nohleziyo wayefana. So la bazalwane, let me make it short. La bazalwane sasibona manje sakhethiwe ibandla salihlala noKristu ngani. Sakubuka ukuthi kunjani ngale ngamagama sinikezwa la sikwisini esitshengisa ibandla selisezulwini. Lezo bazalwane ukuthi libona uJesu efika uNkulunkulu ahlezi esihlabeni sani sobukhosi. Amen. Angazi uzochaza kanjani noma ngihambe nayo verse by verse kodwa ngeke siqede uma ngihamba nayo verse by verse. Angifunde ngiqede mhlambe bese ngiyisummarize, ngifunde nje ngibeke la izokuzwakala khona bese siyisummarize. Amen. Hallelujah bazalwane. Kodwa nje ngifuna siyibone ithi-ke phethe amabhayibheli amaningi. Nohlezi wayefana netshe lejaspi inkazimulo uNkulunkulu ayekuyona ne nesadiri ukubukeka kwakhe bese nothunga lenkosazana luhaqe isihlalo sobukhosi lufana nesmaragidi. Ukubukeka kwalo nesihlalo sobukhosi sihaqiwe. Yes, sihaqiwe izihlalo zobukhosi ezingama-24 naphezu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angama-24 embethe izingubo ezimhlophe enemiqhele yegolide emakhanda abo. La ila isilindwe khona ukuthi siyobona lento. Lekhulunywa ngento engakenzeki. But ikhulunywa ngento kufanele ihambe yenzenjani? Igcwaliseke yenzeke. Lezo bazalwane. Amen. So indaba ayimile ndawonye. That's why I say sometimes ama-messages akhona ebandleni, ama-message asibeke ndawonye, asibhekise nje ukuthi sibheke kangakanani, sinani, basamatima yonke leyo nto ukuthi sinohambo. Uhambo lethu luselude kangakanani, lusenendawo kufanele sifinyelele kuzo, senezinto kufanele igcwaliseke. Yinto esinendaba nesingayinakile isitha senza ukuthi singanaki. Amen. Hallelujah. Jesus. Umuntu la uqhubeka ku chapter 5. Ngoba mawufunda uqhubeka lithi lo wayehlezi esihlalweni sobukhosi wayephethe incwadi enezimpawu eziyisikhombisa. Lithi njengoba wayephethe kwakufuneka kwazeke ukuthi yini le kulezi ncwadi lezi bazalwane. Kwafanele kwenzeke izinto lezo kusafanele zenzeke. Kodwa thina sikuba singasekho la njengebani sasingali njengoba bazalwane. Amen. Izinto kufanele zenzeke. But manje ukuthi ngakhala kakhulu ngoba akufunwananga ofanelekile ukuthi angathatha incwadi ukwazi ukuvula kubonakala ukuthi yini okufanele ilandele yenzeke. Amen bazalwane. Ukuthi ngakhala kakhulu until kwaziwaqhamuka umuntu wathi ungakhali inqobile ingonyama yani yomndeni kaJuda. Hallelujah. Ingobile ungakhali ihlathiwe imuntu ingobile. Amen bazalwane. Usho amagama ukuthi ungakhali uJesu uyaqualify wena uqualifyayo ukuthi he can take
the scroll, he can take the scroll. From this scene to another scene, from this scene to another scene. Iziphi izinto ezizolandela zenzenjani? Zenzeke. Ezinye izinto ezizosenzeka thina senayo inxexheba neqhaza. Esidlalayo ngoba sekungale nakizokuzalwana. Ngale thina sesiyaboniswa, siyalalela, siyabuka konke. But just right now ibandla kusesela. Amen bazalwane. Lisesela ibandla. Siyakubheka yini, siyakunaka yini, siyaqaphela yini okunokwethu okufanele kwenziwe yithi na. Amen. Amen. Now, angibuye nje ngizamgoqa amasinyana ngithi amen bazalwane. Ibandla kuthiwa lingumzimba kabani? Kristu. LinguKristu lona yena uyini? Uyinhloko lona lingumzimba ngibazalwane. Lingumzimba ngisho bazalwane. Akikubona nje ngokuhlezi lapho nje uhlezi lapho wena umumoya nomphefumulo. Amen. Usemzimbeni. Amen. Hallelujah.